phinde futhi ngiyakwemukela mbukelo khona ekhaya okhuluma umthandazi uDlamini. Ngithi uNkulunkulu uthanda sonke ingane zakwethu ngokwela bakhona emakhaya kunabantu abaningi izolo abasende ama-SMS bacela umkhuleko. Ngaphambi kokuba ngenze okuningi before ngibiza abantu ababhalela kule laptop engiphethe ngicela ukukhuleka nanka amanzi. Egameni lakho Jehova namandla ukulaphakade ukongcwele sikhuleka amandla ekuphiya Jehova namandla mkhrisabe ukongcwele Qhubeka Jehova lokhanyise lapho kuvaleke khona bakwela bakhona emakhaya senkingeni bavaliwe balenkinga yemasho balenkinga yeyifuba bayagula kuningi esakubala ukulaphakade ekumele kungcwele ngicela ukukhanya inhliziyo enhle nempumelo umbukelo khona ekhaya thola umsebenzi welenhlanhla yonke into evalekile bese yavuleka mkhulu namandla moya ngcwele egameni laKristu Kristu uzenze phakade haleluya. Mbukelo khona ekhaya siyazi ukuthi umuntu ophethe yonke into uNkulunkulu nabaphansi asibangasekho mawufuna into zakho ihambe kahle biza abakini awukwazi ukuthi into zakho zingahamba kahle uma ukhohlwa imvelaphi yakho umbukelo khona ekhaya. Mbukelo khona ekhaya maze atufaka lapha ekhaya asabusisiwe akhulekela even ewasho. Sizoqala ngobongumusa. Ngicela umkhuleko izinto zami zivalekile zimile othandweni emalini ngifisa nokugana kodwa akulungi lutho. Sekuvele kuyavuleka njengamanje ngoba sekukhulekile umthandazi uDlamini. Pheliswa Mhlathi. Ngicela undivulele inhlanhla ezivaliwe baba. Njengoba sokukhulumile wathumela kumprofeti kuyavuleka njengamanje enkingeni obhekene nazo. Nana Prevenza ngicela ungikhulekise DR ukuthi kube nokuthula phakathi kwalomshado engikuwo. Right? Zanele Zwane mthanazi ngicela kuphumelela kuvuleke isithunywa. Alright? Joyce Nkungu ngicela kuvuleke isithunywa. Njengoba ukhulumile nami njengomthanazi uDlamini yethemba futhi yethembani nonke nizophumelela enkingeni zenu enibhekane nazo. Alright? Siyabonga ngicela ukuvuleke amaphupho. Alright? Sibahle lakhi thanazi nami ngicela umkhuleko kuvalekile zonke izinto ngiyacela amen. Alright ngizwa kahle ngizwa kahle balona Sithembile kwamanda ngicela ungikhulekele mkhulu kuvuleka amaphupho ami nebhizinisi yami indlodlobale kuvuleke inhlanhla yami. Ngizwa kahle futhi Thapsile Thabo Thapsile Nkonyane ngicela ukhuleke kanye nami nginenkinga yamaphupho ngiyabonga. Alright ngizwa kahle lapho mbukelo khona ekhaya. Sibuye la sithole Suzanne Ngcobo amen mprofeti Dlamini usindise umndeni wami wonke amen haleluya. Vanita ngicela ungikhulekise mkhulu into zami zimile zonke nje kuvalekile ngifuna kuvuleke njengamanje ethembani ethemba uzobona umehluko. Messi Phala baba mthandazi ngicela ungikhulekise umndeni wami kakhulu baba wasekhaya imali ayihlali siyasebenza kodwa inhlanhla ingekho imali amen. Alright okay ngicela nabasebegcina ke laba ke ngicela nokuthula Delu ngicela umkhuleko nami mthandazi ngicela ukukhuphuke isithunywa. Alright Mkhiwa Amasiko mkhulu ngicela ungikhulekise impilo kuvuleke kukhanye ngiyabonga. Alright Khabo Sibiya ngicela umsebenzi kubantwana bami nami niphile emzimbeni mkhulu yoba khona umehluko. Middleburg SBD ngicela umkhuleko mina nabantwana bami nomkami nemali ayihlale kwabangisebenza ngicela nezinhlanhla amen. Alright okay thank you. Mbukelo khona ekhaya kumprofeti lo umthanazi uDlamini ngithi uNkulunkulu akubusise yonke into yakho iyawuvuleka njengamanje kuvuleka inhlanhla kuvuleka umsebenzi amathuba enhlanhla abe maningi empilweni yakho bekhona ukukhanya. Mbukelo khona ekhaya ngiyakukhulela futhi ke ngiyathanazisa nake ngicela ukukhulula namhlanje mbukelo khona ekhaya akekho umuntu ongasebenzisa umuthi bambala ibeetroot siyayidla thina abantu sithi isalad but ijike ibe ngumuthi. Mina ngingakhanda imbiza ngikwakhela igazi libe liningi emzimbeni wakho ngale beetroot. So umuthi uhlukene kaningi. Icarrot umuthi, apple umuthi sithi ifruit, icucumber
ifruit ngathi ivege but singasho ukuthi umuthi ngakho imbiza mina uyiphuza uphile mbulo khona ekhaya okukhona emhlanganweni kodwa uNkulunkulu masingabukela phansi futhi singagxekani no ufuna ukuphumela kakhulu biza abakini ubize noNkulunkulu uthi umbuzo wesithunywa sami osweke njengomprofeti ngekhani uthola umsebenzi ngesikhani uphatha imali ngesikhani uthenga imoto uNkulunkulu nabakini babizileni na uma ungababizanga nomathi umuntu akho seyetshiwe yashayisa imoto yakho ungambizi uNkulunkulu ungabizi futhi nabakini because usenkingeni ngamagama ngichaza ukuthi usenkingeni awukenkingeni biza uNkulunkulu ubiza abakini uyashada uyalotsholwa uthenga imoto thola umsebenzi ungumfundisi uyinyanga uyisangoma uyini usindisiwe ayikho into eyawulunga ungakabhuyisi impepho ungakabiza abasekhayini basekhaya mama wakho asebalala asibakhonzi but siyazi ukuthi bakhona mbulo khona ekhaya umuntu ngabantu ngicela nje manje kule nkinga oyithumelela kimi njengomprofeti inyundla imithandazi abanye bayafuna abasho ukuthi imithandazi sicela usifakele ikhombo yakho eposini Witbank Swaziland Botswana America Zimbabwe yonke indawo Jose eThembisa eThekwini ngiyafaka emakhombo eposini nazi iliphu mbukelo khona ekhaya iliphu lezi esho ukuthi into ezinto zenzingenile eposini ziyahamba ziyatheleka ziyefika nafuthi lapha ke kulibhudo ngibhayile SMS lapha olapha eThekwini ushilo ukuthi unenkinga lenkulu lapho ugcela ngemkhulekise mbukelo khona ekhaya unenkinga naye emsebenzini nenkinga yesithunywa nenhlanhla abanye balanzela kungibona ngizoba khona kwamanye amabandla afisa ukuthi ngizokhuleka nginawo angimeme nibe nginawo lawo mabandla ngizokhuleka nje angigceke lutho angeke ngizokhuluma ngento eziningi ngizokhuleka nje ngithandaza kukhona into efanele bakhulele ngibathinte ngesami isandla bese bayaphila bese baphilise inkosi ibusise mbolo khona ekhaya ngisepetitive ehlala ngiyanithanda nonke manje uNkulunkulu ngaba kungenami ngiyafisa ukuphila kahle nawe uyafisa ukuphila kahle uma sikhulekisane but ngikushoko ngicela umeme uNkulunkulu namhlanje meme uNkulunkulu namhlanje umeme nabakini uthi umprofeti ngicela ube isibane sami ngicela ikhandlela lami nenzoba ikhandlela lakho kunabathakathi uyagulela usejele uyothola umsebenzi ufuna ukubeleka ukukhona ukubeleka uyahlumezeka ku-relationship yakho nesiciso niyacabana ngicela ungimeme leyo nkinga obhekana njengamanje ungangimeme mase ungangikhohlwa noma kukuhle noma kukubi ungimeme nabakini ngabakhohlwa kokuhle kukubi bameme abakini siyaposta la ekhaya sepetitive ethanda ukukhanya la sikhona khona uyasifonela sicela nabe ukuthi uyafona with appointment or esifuna ukuhlola mhlawumbe nokude siyakhona ukuhlola God bless you siyabonga lokho ngane sanapha kahle inkaze nenithumele kimi zonke sizolulama namhlanje kuphumele konke nikushilo kade suka namhlanje inkosi ibusise thank you